Ngabe kasishadanga impela umendo kawuthunyulela Gundane. Phela mina kulomuzi sengaphenduka inkunzi yeGundane. Mangibona ubaba la ekhaya ngiyabaleka unowabona ikati neGundane. Nje sikhaleni sivele sihubhane esho ungiqeda ngehubhane. Sengaphenduka inhlekisa kwamakhelwane. Izidaba zomuzi wami ilona phepha elisengisaka kwamakhelwane. Umyeni wami seyaphenduka isilwane. Unobhlophe esikhaleni uvela avuka obulwane. Akafuni isebenze ukuthi sibambisane. Kepha ufuna ukuthi sibambisane ukuthi silisane. Sokaba yona romance ukuthi sidudulane. Zolo lokho bengibiza ngesidudla sakhe isidudula sakhe kepha namhlanje uyasidudula isidudla sakhe. Hleze ngibhanqa nezindonga bheka sizayatsheka nengadi phikwazi phela thina asikaze sakhe. Sasizohulumeni noma sisukume sakhe. Ngabe kasishadanga kube ngangazi kusilike ngangazange ukuzoba nkosikazi kepha ngizoba ipunching bag abahlezi beyifinyisa igazi magazi sengakhali izinyembe zegazi kube ngangazi ngangeke ngikuzaleni indodakazi kwazise phela mina neyakhe indodakazi sisaphenduka wakho amakhosikazi kazi enjani le ndoda elala neyayo indodakazi maqeda iphendulo wayo nkosikazi kube ngangazi ngakeke ngivuma ukuchelwa ngenyongo ngoba ekhambeni kwesikhathi ujikile waphenduka inyongo wangivusela ushukela nenyongo kwangilayo kubizwa ngesakhe isibongo nasebusuku abusafika ubuthongo kwazise phela kuwe ngihlezi ngirong I guess ukhala kami is your favorite song. Ngabe kasishadanga oh hey ngiyakhumbula kukuhle kwethu ukuculwa sesicawini sibahle onke amehla ayibheke thina ngikhophoza nginokubheka phansi mina wena wawungashalazi kwazise phela washa ugoloko khona uzothi uqina nangempela waqina wonke umuntu wayicacela ukuthi siyakuthokozela ukucaca injabulo ayigcwele ichichima kepha namhlanje usize kubhala ebusweni impela ukuhamba kuzala induna phela mhla sicaca injabulo ayibhala ebusweni siyangifakazela nesithombe somshado naso odongeni kepha sengicabanga nokususa odongeni ngoba sogcina sifile phela nongishawuza ungiphonse nasodongeni ngibabikela abawakho umndeni kepha bathi abasigeni oh hey ngiyakhumbula mhla sesicawini sibahle sivunule sibahle siqoke siconsa izinyembe zejabulo zilokho siconsa kwaqala wena baba wakhe wagiya namke ngangapholisa amaseko ngagiya ngaqephuza ngagiya oh mama belelizele esicawini sikuphithizela waze wafunga wakomela wathi awusoze wangikhahlela phela wena izinto zakho uyasihlela awusoze wangibhakela namke ngakholwa kwazise phela kimi nangamakholwa namke namhlanje singakholwa usungabakholwa yonke into hlezi uyibona yimlonga sakwazi nokubona hayi ukuthi uthando liboni uwena ungishangavala kamehlo bheka namhlanje ngisaboni sengisithibele kwenyoni sengihlezi ngithukile kepha ekhaya bangikhipha inyoni ubuso bami ubonile ushane indodakazi yami ushaye ukuthi naye ngesikhathi ungishaye ibonile udelo waziyo ukuthi washintshelana le ndoda wawiyo sinakashadi phela mina bengithi izokuna kangazi ukuthi ukushada wena kuhlukile nokuzibhekisa unami kube kangazi ngabe kasishadanga